I-ANC ilahlelo umasipala babalele 15 KwaZulu Natal. Ngaphezu kwalokho kuvela ukuthi kukhona amalungu ayavotela amanye amaqembu ngosuku lokugcotshwa kwemkhandlu. Leli qembu lilahlekelwe nayizinda zomnotho okuyi-Richards Bay naseNewcastle. Abanye bavuma emagatsheni ukuthi badayisene. Into engikhathaza kakhulu ukuthi ama-comrades e-ANC avotele nobaba osewumeya la uKhahlane. I-ANC ithi ihlela ukusungula uhlelo lokuqondisa ubugwegwe kulabo abaseka amanye amaqembu nokuthi bengabhekana nokuxoshwa. Umsebenzi okuvuselela umbutho wesizwe ubalulekile ngoba i-ANC alikho iqembu kulelizwe elingakwazi ukuthi liguqise i-ANC ngamadolo ngaphandle kwayo yona uqobo layo. Nayo yokwenza kanjani lokho ngokuthi kungene nombani ngaphakathi bese besebenza bengaphakathi embuthweni wesizwe besebenzela isitha. uNtulu uthi basabheka ukuthi ukuboshwa kwaloyo ngumengameli wezwe umnumzana Jacob Zuma nezibhelu zokutatshwa ukudla nempahla ezitolo nombango obukhosi endlunkulu nodaba lombango ukuhola ibandla lakwaShembe ukuthi lokhu kulithikameze kangakanani iqembu okhethweni. Now, historically, you would know that where the ANC structure is not intact and absolutely united, it has an impact on the performance of the ANC when it comes to the election. So the first thing that we have acknowledged has somehow contributed to this challenge. Leli qembu lithi lizosingatha ingqungquthela zokukhetha ubuholi ngesonto elizayo kulezi ifunda eGeneral Gizenga Mpanza kwaDukuza, eMoses Mabhida eMgungundlovu naseJosiah Gumede eMnambithi. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.